Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa osukwini lanamhlanje. Izolo ke besinenkonzo yabantu abadala, ogogo nomkhulu. Bebekhona, bebefikile impela, bebefikile. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngabo. Noma kumkhulu beyedwa ke bakithi, umfundisi umlotsho. Kodwa ogogo bebekhona. Ngiyababona ke nje kabebandla besilisa bebekhona. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyethemba nawe uzizwela inkonzo ekhaya, namlalelisa ugogo, namlalelisa umkhulu ngoba bekuyinkonzo yabo. Yebo ke ibasizile nabanye abangekho kuleso sigaba, kodwa kokukhulu uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele usemsebenzini. Ilokho kuphela singakuncoma, usemsebenzini. Ngaleke kwalokho nami ngiyabonga ngakho konke uNkulunkulu okuhle akasenzele khona. Ngibe nenkinga ke namhlanje, ngavalelwa zonke inamba. Angaze ngiboneke lento. Zonke inamba zavele zavalwa. WhatsApp wasuspenda, wathi usahlola. Ngathatha ama-sim card awu-2 abehlezi. Ngase ngiyawafaka. Nelokungena nje bisiyavalwa. Angazi mina noma babambe, angazi ngempela. Kodwa manje inamba ingakazi isebenze, ingakazi yenze lutho, ivele ivalwe nje. Ivele ivalwe nje, ayichaza ivaliwe. Kodwa ke uNkulunkulu ke esimethembayo, kuzolunga konke ngoba ke le enye ngicela ningaqali nithumele nginama messages amaningi, le u-083 le sibhukha kuye senza yonke into, ngisaphusha yona ke noma sengiphazamisekileke ngoba phela abantu sebeyafona, ngibambe ibhukhelwe bayafona. Kodwa kona sengithe ukukhathula impela nje namhlanje kusena ngikaze ngiye ndawo lokhu ngibhekene no-WhatsApp obususpendiwe-ke nokho. Kodwa laba abanye kusabheda impela, kusabheda. Isimo-ke sibhekene naso siyemaholidini, usathane uyalwa naye ngendlela yakhe. Kodwa engikwaziyo kukodwa ukuthi ngeke anqobe, ngeke amelane necebo likaNkulunkulu. Sizoya-ke enkonzweni yethu, siqhubeke lapho sidine khona ngomsombuluko. Sikhuluma ukuthi thabatha isiphambano sakho umlandele. Ngomsombuluko inkonzo nje siney'nsukwana ikhona, isihloko sesinezinsukwana sikhona. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngicela-ke ukuthi siguqe, sithandaze, sisondele kuye, simcele simnxuse abe phakathi kwethu ngomoya wakhe ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, ngiza kuwe ngalomzuzu, ngicela nginxusa Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Ukhulume ngezwi lakho. Siyabonga, uhlala ukhuluma zonke izinsuku. Bayaqhamuka, bayakhomenta abanye ukuthi kunezinto abazifundayo bebengazazi. Ngisho nabefundisi Nkosi imbala bayasizakala. Abanye bathi kunezinto abebengazazi abazifunde ekhaya lezwi. Nabazalwane baboke, siyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Siyakubonga Nkosi Jesu, singayaphi masisuka kuwena ngoba mazonke okuphila kuwe. Siyabonga ukuthi bayaphila abantu ngekhaya lezwi. Siyabonga ukuthi ukukholwa bayakhula ekukholweni, bayaqhubeka nendlela yabo yokukhonza ngenxa yekhaya lezwi. Noma bekhona emabandleni abo abakuwo, kodwa kukhulu abakuzuzayo ngekhaya lezwi. Siyakubonga-ke Nkosi kakhulu. Sishaya lo moya wama-emojis. Abantu bayeke ukufaka ama-emojis ngoba siphelile isikhathi sawo. Siphelile isikhathi sokubuka umuntu ongenisa i-emoji ehlenyuka angena abuye adlale. Siyakubonga-ke Nkosi, lo iqembu, igroup ingeyakho, WhatsApp lo esikuwona ngowakho. Sifundiseke Nkosi ukugcina konke. Sifundise Nkosi ukubala insuku zethu ukuze singasali ibandla selihlwithwa.
Nginikela kuwena-ke le nkonzo, sebenza ukhulume, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Siyabonga besisemthandazweni, siyathandaza nawe. Ngikuthemba ukuthi uguqile lapho khona. Angazi-ke uma ungaguqanga, kodwa-ke siyaguqa. Uxolo sizoya kwezwini lenkosi uLuka chapter 9. Luka chapter 9 siqala kuverse 23 sigcine kuverse 27. Sisekuverse 23-ke nokho. Uthi wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami, makazidela athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Verse 24, ngokuba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Ngokuba kuyakumsizana umuntu umezuzile izwe lonke yena uqoba lahleke nokuba limale na. Ngokuba yilona loyo nezinhloni ngami ngamazwi wami, ngaye lo indodana yomuntu iyakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekayise nezingelosi ezingcwele. Verse 27, kepha nginitshela isiminye ukuthi bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa nempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu. Abangayikubona nempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu. Sibuyela kuye kuverse 23, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele. Akuzi noma ubani emva kaJesu, ngoba kulula ukumlandela, kubiza ukuzidela. Uma ungakahlukani nezinto zezwe, ngeke ukwazi ukumlandela. Elithi izwi lenkosi lapho kaJakobe 4:4 noma chapter 2:4 angisakhumbuli, kodwa lona lithi ziphinga anazi yini ukuthi ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda izwe kungubutha kuye na. Ngokuba loyo umngani wezwe uyisitha sikaNkulunkulu. Bapha abangani bakho basezweni, bapha abangani bakho babhema insango, bayashuka, badla ama-drugs. Uma bengabangani bakho, uyisitha sale nkosi esikhonzayo, uyisitha. Uma-ke umuntu ethanda ukuze emva kwami akazidele, number 2, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. Kukhona le ndaba yambula uNkulunkulu. Awukwazi ukuthabatha into uphethe esandleni. Ayikho into ongayithatha uphethe. Ayikho ngisho eyodwa. Kuphatha ukuthi le ozoyithatha izobe uyiqatha-ke iwe, noma kuzoqathaka le obuvela uyiphethe ukuze ukwazi ukuthatha enye. Awukwazi. So ngeke usithathe isiphambano sakho kukhona izinto zezwe ozibambile, akuhlangani ngeke. Isiphambano sihamba sodwa, nezinto zezwe zihamba zodwa. Lahla okuphethe esandleni, dedela okuphethe esandleni uma ufuna ukuphatha isiphambano. Likewise, uma ufika ngale uyodedela isiphambano umukele umqhele, ngoba ngeke umukele umqhele usaphethe isiphambano. Ayingeke ngempela uwamukele umqhele uphethe isiphambano. Kubiza ukuthi uzidele, kubiza ukuthi umqhele udedele, ngoba isikhathi sawo sesiphelile. Siphelile isikhathi somqhele. Isikhathi esisele ukuthi uthabathe. Kodwa ngeke uthabathe ungaqalanga ngesiphambano. Isimangalisi ngeke. Yabona labantu abafa ngolast minute abasindiswa bese beyafa, imqhele abanayo ngoba basiphathanga isiphambano. Ngeke babe nawo ngoba waze balwe nalutho banqobe lutho. And you can only conquer anything lo mhlaba mawuphethe isiphambano, ngoba singamandla kaNkulunkulu. Ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Ngaphandle kwesiphambano asilutho.
So ke kufanele uthathe isiphambano kuleli ukuze kwelizayo umukele umqhele, ngoba ngeke umukele umqhele isiphambano ungasithathanga kuleli. Ngethemba izwakala kahle leyo nto. So ke mntaka baba, thabatha isiphambano sakho imihla ngemihla, okungukuthi vuma izono zakho imihla ngemihla, zivume, hlukane nazo, phila impilo engcwele. Sins are being confessed. Awukwazi ukuya phambili izono zingavunyiwe. Kufanele ukuthi ukuze phambili qala ngokuvuma izono zakho, uzihlanze egazini lewundlu ukuze ukwazi ukuya phambili. Siyambonga nje uNkulunkulu wethu ngevangeli eliphilayo asinikeze lona, ivangeli elingambengcezi, ivangeli elibeka yonke into ikhanye ithi bha, ivangeli elingashendezi. Akhona phela ashendeza amavangeli, hayi alishendezi leli. Liyivangeli nje lizimele, alidingi kusekelwa ngoba lime ngezwi. Hayi awudingi ulisekela, limile ngezwi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Kwangathi uNkulunkulu anganawe, angakusiza, akubiyele, akuvikele kukhona konke okwenzakalayo, uze ubone umbuso wezulu. Kodwa wazi ukuthi kufanele uqale uzalwe ngokusha. Uthe uJesu kuNikodemu, ngaphandle kokuthi uzalwe ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu. uNkulunkulu ke akakulekelele akusize, nami angilekelele angisize, ngimkhonze ngalendlela afisa ngimkhonze ngayo, ngihambe ngalendlela afisa ngihambe ngayo, ngoba yilokho okuzongisiza. Hayi uqala kwami ukukholo, hayi uqale yami imithetho, hayi uqale ezami izinto bese ngithi ngikhonza yena. Cha, yena kana kuziphika. So kuzanga aqhubeke nokuziphika uyongilahla, ngoba yena akakwazi ukuziphika. Unguthembekile, uthembekile. Thembekile wena na? Thembeka mntaka baba. Kukubiza ukuthembeka, lenkonzo ifuna sihlale sithembekile kuyena. Ifuna nje sihlale simsulwa kuyena. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu. Ngakho ke funda uthabathe esakho isiphambano, hayi esomunye, hayi esomngane wakho, hayi esomzalwane wakho, hayi esikamfundisi. Kahle hle futhi kube bezipractical lezi ziphambano, uyosibona esikamfundisi inzima kanjani, ngoba izinto esidlula kuzo, izinto nje esidlula kuzo nezimpi esizilwayo zinzima ngendlela emangalisayo. Zinzima, ngaphandle kwenkosi uJesu ngabe asiphumeleli. Ngakho ke uNkulunkulu ufuna sihlale kuye. uNkulunkulu ufuna simkhonze. uNkulunkulu ufuna uthembeke, ungabesaba abantu. Ulimele iqiniso. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo, njengoba abaningi benza, badayisa ngalo ngezathu zabo ke ezirong. Awuthengisi ngeqiniso. Iqiniso uhlala phezukwalo, iqiniso ubambelela kulo, ngoba iqiniso lingokuphila. Akekho ozoya kubaba ngaphandle kwaleli qiniso. Akekho ozoya kubaba ngaphandle kwezimo zonke sibhekana nazo. Okwethu ukuthi sisondele kuNkulunkulu. Sondela mntaka baba, ukulindile, uyakufuna, uyakufunisisa, ayakufuna indlela esiyona phambi kobuso bakhe. Akayithandi, akathanda ukubona uhleba, akathanda ukubona usuthukuthele, akathanda ukubona unamagqubu, akathanda ukubona uhleba abanye abazalwane, kodwa ufuna ukubona uhamba upright, uqinisile, uqondile njengothi lo mkhonto. Asiqondeni ke bafowethu, siqonde sithi thwi, phinde futhi siqonde isitha sethu uSathane esihamba njengebhovu eselibhodlayo. Masimelane naye siqinile ekukholweni, sinokwazi ukuthi zona lezi inhlupheko zabehlela basezweni, zona lezi ayokunye
zabehlela basezweni. Ngakho-ke simele ukunqoba, sinqoba ngobufakazi, sinqoba ngegazi likaJesu, sinqoba ngokungakuthandi ukuphila kwethu. Ungakuthandi ukuphila, sizofika kuleli vesi elithi zidele ulahlekelwe yikho konke ngenkosi uJesu. Uzombona uzokudemonstrate-ela, kuzokwakheka umqhele wakho kwelizayo, ngoba imqhele esisebenzisayo, imqhele sifuna ukuyizuza, ngoba kufanele uzuze umqhele nomqhele uma ukulelizwe usebenzela uNkulunkulu. Ake asimbonge uNkulunkulu kakhulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, siyakubonga ngale nkonzo, siyabonga amazwi sesiwazwile. Sifundise ukuthabatha isiphambano Nkosi mihla ngemihla. Sifundise Nkosi ukudedela izinto ezenza isiphambano singakwazi ukusibamba. Ezinye zazo zincane siyakwazi ukusibamba, kodwa singabambeki kahle ngoba khona okunye sikuphethe. Awufuni sisishebe isiphambano, awufuni silishebe leli ivangeli. Kufuna libe yilo libe qotho ukuze liwenze umsebenzi. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu nomusa, udumo lonke lukufanele lungolwakho. Siyakubonga Moya Ongcwele, inkonzo asivali sibuyisela kuwena. Siyacela Moya kaNkulunkulu ophilayo, qhubeke nokusebenza empilweni yalowo naloyo. Sisalindile, silinde usuku lwebandla, usuku lapho uzohlwitha khona ibandla. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. UNguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Babuntsebando siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.